Sanibonani bakwethu. King Noba lo. Abanye bayangazi. Abanye abangazi, abanye basazongazi futhi. Bakwethu la bekunesicelo ukuthi sokuthi bandla bengicela if mhlambe kulabantu abaphakayo enkonzweni umuntu mayephaka bandla ngiyacela bandla angaphakeli abantu abaziyo kuphela ngoba nathi siyakudinga ukudla mhlambe noma ngasazi. Angiyithandi lezi zinto eyenziwe enkonzweni uthola ukuthi esontweni isikhathi sokuphaka sekuzophakelwa abefundisi kuphela. Angiyithandi. Uthola ukuthi lapho nawe ulambile phela ngithi umuntu nabefundisa abantu but ugcine sekuphakelwa kona kuphela. Umuntu bakwethu la kuphakwa khona akaphakele wonke umuntu. Ngidlule lapho angiye emicimbini bakwethu. Masemicimbini bakwethu ngiyazicelela ukuthi mangaba mhlawumbe uphakela umuntu omaziyo nathi siphakele phela. Uthola ukuthi umuntu sihle nesihlobo sakhe la abese ambuza ukuthi ulambile thina akasibuzi ngani ukuthi asilambanga na bese aphakele yena yedwa kodwa sihlele eduze kwakhe umuntu ethi baba kabani u-right kodwa thina asibuzi ukuthi si-right na kodwa sihleli sonke laba kwethu. Ngiyanicela bandla labantu abaphakayo bandla angicela bangayenzi lento abayenzayo. Ngaba mina ngithi nje ababoshwe nje labantu abaphakayo abakhetha abantu. Ayingiphathi kahle neze lonto. La kuphakwa khona bakwethu ngicela kuphakelwe bonke abantu. Ngiyanicela bakwethu, ngiyanicela. Noma-ke ningasincisha ukudla-ke nisincishe thina siyakwazi ukuzithengela bakwethu ukudla. Siyakwazi ukuzithengela. Angikho lapha ekukhalazeleni ukudla naku la ngikhona. Ngisho noma ningasincisha ukudla nisincishe nize nifike la enifika khona. Thina siyakwazi ukuzithengela ukudla. Lena-ke ayidliwa yilabantu abaphakayo, ayiphakwa noma ubani. Ave kuyilento edliwa emicimbini. Ngeke uzuyithola ipizza emicimbini. Wema, ngeke uzuyithola ipizza, ngeke uzuyithole. Wema, hayi we. Ngeke uzuyithola ipizza emicimbini. Uyalokhuzana nje. Uyayoyithenga uyoyi-order ayivele ithathwe nje njenga egwinya. Awuvele uyithenge njengegwinya ipizza. Sengisho kulabantu abaphakayo bakwethu hayi ukuthi ngiyanichomela. Sengisho nje ukuthi bakwethu noma ningasincisha ukudla emicimbini emasontweni kodwa thina siya-afforda phela siyazi-affordela ave sizobele sincengana nani. U-350 ngiyakwazi ukuwukhipha ngizithengele and khona u-free delivery la. Kuyalethwa akufani nalokudla esekumele bolayinini. Wema ipizza we imnandi waze wamnandi ipizza. Wema hayi we. Bakwethu sengisho ukuthi-ke noma wena ungazibona uwumuntu uma uphakathi kwabantu noma wena ungazibona uhlakaniphile uzibone ungcono ngoba phela nizibona ningcono uma niphaka lapha eniphaka khona. Nizibona nibalulekile. Niphakela laba abafike ngezimoto. Niphakela omntakabani. Niphakela izihlobo zenu kodwa nje anihlale nazi ukuthi we nathi sidla kamnandi ezweni wema. Nathi sidla kamnandi ezweni wema. We. Ngisho bakwethu ungalihamba uliqede lizwe. Akekho umuntu odla ipizza kawu-4 ngeviki. Uyidle weqisa usuku. Bakwethu-ke benginicela-ke bandla ukuthi noma ngingathiwani nomona kanjani kodwa we siyazithengela thina izinto ezinhle noma ngaba nombona kanjani nento zenu. Wema hayi we. Hayi we. Ngisho ukuthi-ke mawusutha unemali yakho awufane nje ubanake abantu abancishayo ukudla la olokhuzana khona ohamba khona. Ngithi wema bayasincisha ukudla ezweni wema we ezweni we. Ngisho noba ungayaphi uyephi bakwethu idebhoneza ayidliwa noma uba. Ukudla okuthambile lokhu. Idebhoneza pizza ukudla okuthambile. Ngathi kwakukhandelwe labantu abanesini thina sifana siyadlela-ke
ngenxa yokuthi sinemali eningi. So sanemali eningi ezweni we ma, hayi, we ma.